Uhamba nabani? Phakama. Kwenzekani wani? Usahamba ibhedlela eThekwini engakutholi usizo. Ngithi usengena ibhedlela eziwu2 akathola usizo, akuthoyiletheki. Ngamsa kudokotela, wathi udokotela ipipe leli lomgudu okubhosha likhukhumele livuvukele kwazothinteka nesibindi nezinso. Ngahamba ngaya eNgwelezane ekliniki, bafike bambhukhela u28. Namhlanje kuseni nje ngiyolanda incwadi ukuthi nge28 ehambeka, ngazi noma bomhliza noma bomenzana akwenzeki lutho, akudleki, kudla into encane. Kudla into encane. Yebo. Akakwazi ukutholetha. Akakwazi nje. Because sese wancipha nasemzimbeni. Uze wancipha nasemzimbeni. Siyakhukhumala nje. Mina ngithe mangimbuka ngabona bemfakela isele esiswini. Nkosami kuqinile mawuthi. Ngibone bemfaka isele esiswini. Wathi umoya ongcwele mina mayiyongena kwi-operation uzotshona. Impela nami ngeke ngambone esiswini. Because leli sele leli limenza bangakwazi ukuya toilet. Yebo. And into eyenzeka isisu sakhe mawufika kugqirha bazothi amathumba akhe avuvukele nesibindi sakhe sesiphelile, bathi une problem futhi yezinso. Yebo usho njalo dokotela, ngeke ngamsakuye ngoba ngimbizile eThekwini, ngathi nami ngicela ukuzama, nami ngihluleke lapha engizama khona. Mina ngibone umuntu umama emvula imilenze efaka isele kwi-private party yakhe. Lento mayingena ngaphakathi isele lafike lazala amanye amasele esiswini sakhe. Lo mama kalala ebusuku, isisu sakhe siqinile kuba ngathi kunento emuva ngaphakathi. Yebo. Mayimuva lento ngaphakathi, ngimuzwa mina ehleka lo mama esithi ena ufuna ngafi, ufuna hlupheka azayofa. Hayi sehluphekile. Ayikho inhlobo ye-medication, ayikho indawo ongamamisanga kuyo umzamela impilo, but yonke into engena empilweni yakhe because bamthathela itoilet babe sebeyivala. Bathi ufuneka angatholethi. Yebo. Into abayenzayo manje bafuna ukumbhlokha umchama, akazukwazi ukutholetha, akazukwazi ukuchama. Nkosami. Mina ngimbone ehlele ebhedini, mayihlele ebhedini uqala kudumba inyawo. Makudumba inyawo mawuqeda mangabe yocheckwa la ngasezantsi kukhona inyama ezophuma kwi-private party yakhe. Mayiphuma nenyama kwi-private party yakhe ifike iphume bese iqala ivumba. Mayiqala ivumba wathi umoya ongcwele ngimbona esibhedlela kuthiwa ushiyeke na 30 days to live. Utha umoya ongcwele mina mangimbheka ngimzwa mina ekhala inyembezi esithi ningishiyelani ngoba ngifanga ngiyaphila. Nkosami. Njengoba ngikhuluma nawe manje ngibona isele lihleli ngaphakathi esiswini sakhe. Lihleli ngaphakathi esiswini sakhe. Mosibheka isisu sakho usibamba siqina kube ngathi lilitshe. Yebo. Ngiyasibamba. Mangithi ngiyasibamba ngithi ngiyazama nje ukuthandaza. Vele ngimbone engathi akasekho. Ngibone engathi akasekho. Ngisaba ukumtshela ngamtsheli. Kodwa lento ithi angimtsheli. Ngibone engathi akasekho. Yebo. Because vela akasekho, ispirit sakhe sebesithathile basise bumnyameni. Into eshiyekile yokuba bakamhlabeli. Njengoba ngikhuluma nawe manje mina sengene endlini emnyama abamhlalise kuyo, uhleli nabafazi abayi10 abancibilizila. Laba mama abayi10 abancibilizila bathi ena uzozala amasele kodwa uzoqala afe abese bemthatha beyomlalisa namasele.
Shakarakata Stabra Asava Lepregelia Ansava Tipilia Ansota Shaprokotolia Antapa. Give me a red oil. Nakros Tabra Asa Suivule Ivan Nakrin Tapos Tabra Asava. Hear me, ma. Mina manje njengoba ngikhuluma na. Ngifuna ungizwe kahle ngoba kunezinto engizomnika zona. Kodwa namhlanje la